Everyone, welcome back to Sunday Action. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, seliphindela gadla ke iselelungu kufa kwi-entertainment industry. Engenizo lokile ngaselishonile kulesithathu zithi ke akasekho emhlabeni umbhali wemidlalo yeshashalazi nowaduma kakhulu ke ngomdlalo iSarafina neyaduma ke umhlaba konke ngezikhathi zobandlululo ubaba ke Mbongeni Ngema. Imbiko ke ovela ke emndenini uthi uMadlokovu bebuya emngcwabeni womunye wabalingisi noma ke obesebenzisana naye emidlalweni ke wakhe iSarafina ngesikhathi ke ethathwa isela elingukufa engozini yomgwaqo. Bathi ke ushone eyipassenger ubengasiye kade ke driver imoto leyo ngesikhathi ke bevelelwa ingozi yomgwaqo. Ilokhu ingene njalo ke emiyalezo enduduzo khona la inkundleni zokuxhumana abantu bekhalisana nomndeni wakhe kanye ke nemboni yakwa art and culture njengoba ke ebengumbhali wemidlalo eminingi. iSouth Africa bayithi buye emanzini kade ke ifihla omunye kwabaculi uZahara njengoba ke sekubaba ke uMbongeni Ngema. Udlule ke emhlabeni eseneminyaka u68 engathi ke umoya wakhe ungaphumula ngokuthula emndenini kubangana isihlobo lalani ngenxeba akwehlanga olungehlime. So rest in peace. Bye.